Ngena live TikTok uyasusa. Funa uyisusa ngamabomu. Namhlanje sihloko sithi woza nestori sakho. Nawe nestori sakho sosibagrobha. Nawe warojwa kanjani? Kuthiwa uyalashwa kuthiwa amthaphuza umchamo wakho asekuseni nekhokho. Uzovuka usunomoya ekuseni. Awu tweet. Omunye waphuza usuyendlini. Bafethu. Awucabange nje uphuziswa kuthiwa hayi mawuzofuna uzokulapha hamba udayisa umuzi wakini khona uzowazi ukuthi ube umuntu onjani uyisilima ngaleyo ndlela ungakhipha imiliyoni athi ufuna ukwelashwa into enomsamo. Uyazi izinto esingakwazi ukuzenza ngemiliyoni lilodwa nje. Bebe zosidakela. Ayicabanga nje leyo nto. Uthini umoya lapho? Usemudini yokuhlola mina ayikho into engiyihlolayo. Siyasixoxela and we exposing. Yeah, we exposing liars, exposing abantu bacabanga ukuthi bazo-exploit abantu la. Asinaso leso sikhathi thina. Nobody comes here azositshela ukuthi hambani. Exploit. Yikolo lakho lelo mfana wami. Right. Woza ke nawe nestori sakho salabantu amaqola acabanga ukuthi azothatha wena uzosebenzela wona. Yikolo lelo mfana wami. Awucabange nje. Kusebenze thina khole over my dead body. Oh, Nkosi. Yeah. Injalo, JJ. What a wonderful trip to the Free State. Bekumnandi Free State. Uyazi ukuthi Free State is the judicial capital yala eSouth Africa. Okusho ukuthi scrutiny. Yeah. Manje uyazi iminyango kumele ungqongqoze kuyona. Ngamane sikhokhele mfana wami iqiniso nokuthi si-exploitwe ngamanga. Yikolo ke lelo mfana. Yeah. Oh Lola, elabake tiweyo. Lozwela phezulu. Sohlala sebeja. Bethe ikhaya. Sohlala sebeja. Ijabule. Bethe ekhaya. Elabakhethiweyo. Yey wena. Lelozwela phezulu. Oh, ake sizwe. Uthini umoya lapha? Ufuna ukungena emoyeni namhlanje? Ake sizwe. La phezulu. Hlala usebeja. Bethe ikhaya. Uhlala usebeja. Ujabula ubethe ikhaya. Abahila bakhethiweyo. Yebo ninjani wena ma? Ngiyaphila baba. Awu salela sami ninjani wena magogo? Ngiyaphila. Yeah. Hamba kahle kodwa gogo. Hayi kunzinyana kodwa ke siyamethemba uNkulunkulu.
Nako ugogo. Hawu yazi ngisalindele umuntu ozothi uma engena athi iyinkulu ngilindi ngiwinile othi izolo. Bese ngishisa i-account number yami 1410611 yabo. Eish, Anjani amadolo salika sami? abuhlungu. Hayi badlala ngawe wena gogo mabethu usugugile usemusha kabi usangaphinda ugane wezwa. Awu ndawo. Sengiqedile. Awu ngeke. Awu ngeke. Cha wegogo izingane zamanje ayisafani nani salikazi. Ezamanje izingane sezafuna imali bafanele. Zafuna imali ngenkani nokuzama Eyinkosi. ukuba ubuqola yabo. Awu bakithi. Bakhohle ukuthi wonke umuntu unamathongo akhe gogo. Yes. Alikho ithongo eliyovuma ngenganyalo. Into engeke Awu izenze. haleluya. Uyabona leyo nto gogo alikho nelilodwa ithongo. Yeah. Instead amathongo azokupha amandla ukuthi uyilwele into yawo. Uyabo? Yeah. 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 Sesingamane sikhiphe gogo izimali ziye eqinisweni nokuthi sikhiphe izimali ziye emaqoleni ngeke ukubone lokho. Yebo, yebo. Iyabona ke. Injalo nje le nto salikazi. Yazi gogo ngikhuluma ngamabomu lento yakho ngoba kahle kahle kunesimo sento yingane yakho gogo engakuphayise kahle emoyeni yabo. Kunesimo esamsamba bese sivela ebese siza ngokubalisa ngaphezulu kwempilo yakho angizwa ngithini. Yebo, injalo nje. Right. And yeah, lokhu kubalisa wena gogo angifuni ukuthi ngize ngingene ekujuleni usimo somsamo wakho nani ngoba besizixoxela besingahlola ngithi siyazixoxela. Bawu. Uyabo. Siyasixoxela thina salika sami. Wamathiwa ngiyahlola mina manje ngahamba ngize ngiyongena mina ekutheni ukuthi yini indaba mawuthi uyabheka lana uthi manje uthi uyafika nasemsebenzini uyayibuza ukuthi yini indaba la njalo mangihamba ngithi ngiyozama ukusebenza nani ngijikelwa abantu bafise ngathi mina ngavene ngibe ngiyaxoshwa lana ebese ngihamba ngize ngiyofika ekujuleni ekutheni ngisho nabantu basekhaya kithi yini indaba befike belale bethi mangikhuluma ngento engathi isiphiwa ngaphezulu impilo yami bethe kuthiwa mina ngiyathakatha angithi usuyabona Yeah. ke uyabona ukuthi inkulumo ezimbili engafani lezi. Ngizwa kahle. Mangathiwa sengiyahlola ngena kumsamo. Ngiqala ngomsamo ngqo. Yebo. Kanti ngoba sisazixoxela nje asike sifinyelele kwisimo sezinto lezi eziletha ukuthi ugcina ubalisa wena gogo uyasho. Yebo baba. Uyabona gogo hayi ungaphatheki kabi ngento yokugula nani. Iminyaka isihambile uyasho. Yebo. Angabi into ke ekuphatha kabi ngoba manje lokugula lokhu kukukhumbuza umuntu okade umthanda owahamba emhlabeni. Awu Yabo. yeah. Yeah. Ngoba manje Ayothinta vele khona. ubone ngathi usibanibani yabona into kanjalo. Mm. Lalela ke ngikutshela. Uthi lo muntu angikutshela Yebo. ukuthi uhamba nawe nanoma yikuphi. Yazi kunento enokwenzeka la emahlombe akho gogo. Uzizwe ngathi kunomuntu okubambayo. Yabona Yeah. kube ngathi kunento Yeah. kodwa mawuthi uyabheka kukho umuntu usuke kuyena Akho ehamba nawe ngaleso sikhathi salika sami ngakizwa ngithini. Ngiyakuzwa baba. Athi futhi gogo kunento umoya ubengathi uze umuntu eyilikhwela ngathi yaphephetha la indlebeni yakho yaka left la ephephetha nani kusuke kuyibona salika sami ngakizwa ngithini. Ngiyakuzwa mkhulu. Yeah. Ake ngiyibeke lapha ngoba sihloli siyayixoxela wona gogo into nje ukuthi nje kuthiwa nje ake ngikubekele lokho nje kuphela gogo wami uyasho ngoba inhloso yakho Ngiyabonga. yokungena gogo ngoba inhloso yakho yokungena wena salika sami ungena ngoba umuntu wena ozama ukuthi athole impendulo ikakhulukazi aleli khaya leli eligcine libangwa ngokwesimo senyama. Yeah. Uyangizwa ngithini? Yeah. Hayi angisho ukuthi ngithini salika sami kodwa nje ngoba ke besizixoxela besingahloli seniyophila gogo uyasho. Yebo baba. Phileke Nkosi salika yami. sami nibe right Inkosi. uNkulunkulu abe nawe. Yeah. Ngiyabonga sithandwa sami. Yebo gogo ungasaba. Yeah. Ayibona ke lento ke Nkosi yami. Thina mina ngiyayisixoxela.
Kodwa uma sengithe ngifuna ukuhlola, ngizokuhlolela futhi ungakhohlwa. Yebo, sanibona, yebo. Oh, hey, Yeah, mkhulu, yebo Nkosi. mkhulu. Bengazi ukuthi umemeza mina mkhulu. Bengicabanga ukuthi umemeza lo phezulu. Uyaphila mkhulu? Sikhona Nkosi yami, singezwa kuwena. Hayi, siphilile nathi. Khala kusiza Yeah. mkhulu. Awu wehlula imbuzi sila nommese Nkosi yami. Awu, Shembe, ngiyazi lezulu. Khona kunjalo mkhulu. Yeah. Hamba kahle ke kodwa Nkosi yami. Hayi, sothini nje as long inyama nomphefumulo kusasa abangane. Yikho nje sasiduduza ngakho nje. Ehe. Hayi, ngiyakuzwa mina. Manje lento yokubhodla Nkosi yami iqale nini? Uthi into yokubhodla yenzani mkhulu? Iqale nini Nkosi yami? Yazi kunalento yabona ngoba ungena ngifikelwa ilento ukuthi uyakhuluma bese kube ngathi uyabhodla. Ukusiza isangoma sibhodla kanjani? Kunjalo mkhulu. Iqale nini khehla lawo? Sokune like maybe unyaka noma iminyaka emibili so. Akho kudala like iminyaka emibili. All right. Yazi mawungena khehla kahle kunesimo sento umuntu wesilisa kahle ikhehla leli livelayo yabo. Lo muntu lona mayevela lo baba lo umuntu ovela ompunga, umhlophe, umdala. Mayevela ubone kunale impandla le yabo impandla le yadeclare le angiyazi uchazwa kanjani. Le Ngiyayizwa. mayevela lo yebo lo baba lona umuntu ofile umele ugqoke into engathi izembathi ezimhlophe. Yazi mina mangithi ngiyamuzwa ngithi uyahuba umuntu engathi kunento engathi uyayibhema kodwa manje umuntu ushaya ikhwela akakhuluma kaculi kodwa ushaya into engathi isimo sekhwelo yangizwa ngithini. Yazi mina mangithi ngiyezwa mina ngahamba ngize ngiyofika kwisimo sento sakhe lo baba lona ukhuluma ngento eyisibaya esanyamalala. Kahle mina niphuma kwisigodi nina esathathwa abelungu kwanyamalala ngisho nobukhosi basekhaya kini yangizwa ukuthi ngithini. Lalela mkhulu. Yebo. Okuyiyona into khehla lami kahle ekuyinto eyingqikithi ekuyiyona into ebamba isimo sezinto. Yazi mina mangithi ngiyezwa mina ngihamba ize ngiyofinyelela kwisimo sokuthi wena umuntu wakwazama ngisho nokuyongena nasento aseniyozama ukuthi alungise isimo sento yakhe kodwa njalo mawuthi wenza into bese yakuphendukela. Kunjalo mkhulu. Hayi Nkosi yami, hayi angisho ukuthi ngithini. Kodwa ke ngoba siyazixoxela sihlola ngithi. Hawu. Yebo. Ngoba siyazixoxela nje. Mina into engizokutshela yona khehla iyodwa ukuthi kunodaba okusamele uhambe ulenze uyangizwa ngithini. Yazi mina ngahamba ngize ngikhuluma nesimo sani ngiyakubona kwasempophomeni ngiyakubona kwazi inani. Kunanto bathi ngesihloko kunobuhlalo osazoba nabo. Kunomsebenzi osazowenza. Wake weza ngokwembula kwengubo. Cha, ukwembula kwengubo konje ungangichazela abanzi yini konje mkhulu? Isizulu asitolikwa khehla. Ukwembuleka kwengubo into ebhekene nenhlanhla yakho nje full stop. Kuyezwakala mkhulu. Yabo, leyo nto into yokuqala. Lesson number 1 kulapheni. Ukumbuleka kwengubo. First thing mawuthi umuntu ozogcina lapha, the very first thing emele ufundiswe yona le. Abantu bakini. Yangizwa ngithini? Kunjalo mkhulu. Alright. Yeah, ngoba ayikho into ozoyingqongqoza kumsamo womuntu wena owakho umsamo ungalunganga. Ngilalele mkhulu. Yeah. Into enjalo ingakho wena khehla uba umuntu kahle hlale bese ube ngathi ungabona engathi uzungezwa abantu uzungezwa izinto ebese ngathi uhamba uphethe nempahla ngathi ulandelwa izimbuzi ulandelwa izinkomo nani okukutshelayo ukuthi sazohamba kufika isigaba la uzowenza khona imisebenzi ethizeni ebhekene nawe. Ngilalele mkhulu. Yeah.
injalo nje khehla lami yes Eh, kulungile khona mkhulu yeah sebeke bayithinta leyo ndaba leyo mkhulu. Bayithinta kaningi futhi and yabona mawuqala nje uthi ukhuluma ngokubhodla uvele wangithusa mkhulu. Ngoba into ekhona la kimi and yabona akusukudala ngeke ngabhodla like this. I think kuye kwaba like uma 1 hour so lo ngibhodla like namhlanje nje ntambamanyana boma 6-7 so into ekhona nje kimi so ngingazi ukuthi kwenzakalani uyayibona lento le but now into engimangazayo ile bayasho bathi kunesimo sedlozi and kunesimo like ukwembatha something like that ukuthi khehla lengifuna ukuthi ngiyabona into ezinjengalezo kodwa engakunderstand ukuthi emaphusheni aliveli ikhehla akukho sign ebonisayo like emaphusheni ukuthi mhlambe kumele ngithwala intonga or something or ngikhokhelele into ezinjengalezo nje yayibona so yilapho engathengisa khona abantu bakini abakhulumi ngephupho mkhulu ake ngiyibeke nje ngqo abantu bakini abakhulumi ngephupho abantu bakini mfowethu ba abantu abakhombisa isimo seyithombe that is the reason why wena uthi mawuhleli uzibone ngathi bathini ngesilungu daydreaming ube ngathi you are daydreaming nani scenarios abantu bakini bayilolo hlobo labantu hayi indaba zephupha khehla lami yangizwa ngithini that is the reason why wena njalo wena uhlala ulindele imessage uthi uzothola iphupho instead ifike lento as an intuition ebese uyadideka namanje ngithini uvele leyo nto yakutshela lokho kuyakutshela ukuthi kunodaba emele lenziwe emsamo straight talk leyo nto yakutshela nje kunodaba ekumele lenziwe emsamo khehla lami anything once yafika physically leyo ndaba ibhekene nomsamo into ebhekene nomsamo iqala ifike ihube ngomoya mawungalaleli okanye ungenzi nge instruction umyalelo ebese bona bayifikela mathupha kuwena that is the reason why uzizwe ngathi uyagula nasemzimbeni kunjalo mkhulu yayizwa ke lo ndaba 100% yekhehla lami so lokho so into edinga ukuyenza lento edinga ukuyenza mkhulu uyadinga nje ukuthi uhambe wesiyolokisa isimo sakho lapha ekhaya indaba yakho ilele ekhaya kini straight talk ilele ekhaya kini and then kunofika isigaba la wembulelwe lento kuthiwa ingubo yakho yilapho ke zowazi khona ukuthi le ndaba yakho yenzeke ngalendlela le wena ofisa ngayo ngoba uyakufisa ukulapha uyakufisa ukwelapha nabanye kunalabantu ohleli nabo lapho khehla yazi mina mangithi ngiyeza la kulo yedwa umuntu kahle fana hambe yena uhamba isimo sobunyanga yazi mina mangithi ngiyeza ngihamba nje ngiyofinyelela kwisimo sezinto nayabe aze azicaba nasemzimbeni wakhe yazi mina mangithi ngiyaqhubeka futhi ngihamba nje ngiyofinyelela kwisimo sento ethizeni mangithi ngiyakhuluma ngihamba ngizokhuluma ngesimo nalethi uyizizwe yazi mangithi ngiyeza futhi ngihamba nje ngiyokhuluma ayi athi ngithula uthula kanjani mkhulu hayi asihlola ngithi yini mkhulu sokuphela idatha namkhulu sekuphela idatha kuphi khehla kanti sothini mkhulu ngoba manje so yasi phela khuluma kuphi hayi into kunezinto akukhokhiwe phela la khehla ngeke ngitshele ukuthi ngikhulumeni engakhokhiwe la khulunywa khona kunendaba ekhulunywa la kunendaba ekhanyiselwayo kunendaba engakhanyiselwa yabo injalo nje le ndaba yabo ngoba ngikutshela ukuthi nalabantu ohleli nabo bakanje engoba nabo ngifuna ukuthi balalele bahambe sehamba umuntu hamba yoyibhekela la ebheka khona yangizwa ngithini ngokuhlala ungakophi mkhulu mina ngihlala ngise-Pretoria office lami ise-Midrand yeah Midrand ngaku okay inamba yakho ikhona lapho bio noma ngithola kanjani inamba yakho yeah
Yebo, Oh, yonke into ikhona kwi-biocash 100%. ngithi ngizoku-check-a ku-bio ngisidedele abanye mkhulu. Danko. Soxoxa Awufuni ukubathintela kabili kathathu kehla lapho. Eh? Sawubona mkhulu. Yeah. Kuhamba kahle mkhulu. Hey sikhona Nkosi, kwehlula imbuzi sila nommese. So thini ngoba phela siphila siney'nkinga singazi ukuthi iy'nkinga lezi iy'nkinga kanti isisombululo sofika nini salezi y'nkinga noma soze sihambe nazo. Hey ungihlekiselani we baba. Hayi ngiyakuzwa mina. Hawu manje lezi imali oyilindile ziphuma nini? Mkhulu angikazi zophuma nini mkhulu ngisalinde. Azize phela hawu. Sithengele nathi i-Coca-Cola. Hawu demedi man. Hawu usiyami. Hey ake zifike boy. Umuntu exakeke kanje. Awuzithahla lapho. Lalela ukhehle yabo. Ngizokhuluma nje le ndaba ngoba siyasixoxela ngithi. Right. Ngoba siyasixoxela. Sizoyikhuluma nje lento yakho. Kahle kahle wemfowethu. Kunento ehamba ngesimo sekhaya. Kuvela ikhaya la kodwa manje nahixizisana ngaleli khaya. Yabo. Imoya singazalwa ndawonye kodwa singathandani ndawonye. Singathembani. Sifise ngathi lokho okubhekene nawe ngaba ngokwami. Ingakuphathi kabi lonto mfowethu, impi yemihla namalanga le. Njalo mkhulu. Impi mfowethu yemihla namalanga. Nanokuthi ke into emele uyazi ngabantu abanezinto ezikhandiwe abakwazi ukuzibamba mabebona umuntu onento yangempela. Yebo. Njani? Ingoba ey'ngqondweni zabo bahlale befise ngathi ngalokho ake sizame futhi hayi mhlambe ngeke abone mhlambe ngeke azasizwe mhlambe ngeke kunjani nani ubulima ophindaphindwe kaningi lobo. Ngoba kusuke kungitshela mina ukuthi umsami into ongayazi. Kunjalo. Awukho umsami mfowethu ofuna ukuthi udeleleke ebandleni ebaleni. Kunjalo. Manje ngisho bangahlangana babe u-5,000 bahlangane bonke bazama ukubulala lo msebenzi wakho wena uyiqiniso. Ngeke balunge ngenxa yomsamo wakho. Emsamo wakho mangingqongqoza ngingangqongqoza kumnyango mina ngihambe ngiyofika kwabesunguli bekhaya. Uyangizwa ngithini? Ngingangqongqoza mina ngihambe ngiyofika kwabenumzane ngoba wena uphuma kumndeni kahle kahle mfethu onabantu baganiwe. Abanye baze baphindelela babanana ithembu. Kunjalo mkhulu. Umndeni ophuma kuwona mfowethu unesisekelo. Umndeni onesisekelo. Umndeni kahle kahle onesisekelo sani sobukhosi. Okuyisona sizathu mfana ngithi wena nanoma yini mangathi usuyayicela into ngempela iyenzeka ibe yinala. Yebo mkhulu. IsiZulu lesengisikhulumayo uyangizwa noma ngisho ngolinye ulimi. Cha mkhulu ngikuzwa kahle nje ngikulalela yonke into oyikhulumayo mkhulu into ecacile nje ithe nje bha. Yeah. Kodwa manje ngiyabona-ke. Ake siphinde sikhulumeke mfowethu. Ngihambe ngize ngiyofinyelela lapha odabeni. Yabo. Hamba ngiyofika odabeni lani-ke manje. Ngiyakubona umzimba. Ngiyakubona konke lokho. Into esemqoka mfowethu ekuhlupha kakhulu ukushabalala kwezinto. Ukushabalala kwesimo sezinto ezibhekene nawe. Lento ngathi uzibone ngathi uyasebenza kodwa manje mangiyasebenza kodwa manje mangithi le mali engithi ngiyayibuka ngiyibona emehlweni. ayilutho mkhulu ayibonakali nje.
wawambona phi umuntu okuyiyona into, osebenza? hayi ngoba mhlambe, hayi ngoba uwumuntu ohamba ugida sibhekane, hayi ngoba uwumuntu owenza ini nani, awuyena futhi umuntu okhipha imali ey'ntombini, Ayilutho kepha mkhulu. kuvele kube kuningi ngokwey'dingo zekhaya, kuvele kube kuningi ngokwey'dingo zekhaya. Ingoba kahle kahle wena uyilo muntu lona othenjiwe ekhaya ekumele enze izimo zezinto ezibhekene naleli khaya lethu. Eyi kunjalo Uyangizwa mkhulu, mthini? ngiyakuzwa mkhulu. Ingakho kufika amadoda amadala agana aqala ngisho nathi nawe, afike azotshela wena iy'nkinga zabo. Mm. Uyayizwa-ke la ilele khona. Eyi ngiyayizwa mkhulu. Ingoba vele abantu ahamba nabo khehla, abantu vele abayimanumzana, abantu abanjani. Ingakho nawe u-attract-a ngisho nabantu abanjalo. Uthi uyabheka kwabantu ozwana nabo, hayi bo, nangu uMduli lapha ushadile lenja, hayi nangu ubani ishadile lenja, ihleli kahle. Uzuzibuze ukuthi kanti mina kwakhalanywa nini kimi. Eyi itopic yosuku leyo mkhulu, usuku nosuku indoda esisebenza nayo eshadile esiyikhuluma njalo. Ngizibuza ukuthi ngoba nami ngiyafisa phela ngoba isalukazi sami sesisidala ukuthi kungani ngempela umuntu engagani ukuze kube khona umuntu oyokwazi ukuthi alekelele lesasalukwazi, kodwa manje hayi akuhlangani. Kuyohlala bani emakhandleleni khehla, yabo. Lalela-ke khehla lami, abadala bayakwazi ukukudedela wenze into. Yabona nje mina ngizalwa kumndeni eyake yaba ney'thembu la nangala. Uyayizwa leyo ndaba. Mina Ngikuzwa nje kahle. mina kuphela indodana kubaba wami. Mangithanda nginalo ilungelo lokuba ney'thembu zangaze zibe u-5 mangithanda. Yo, Ngaze kube 5, akekho ozongitshela, akekho ozongiphikisa. Ngingakwenza manje mangithanda. Kodwa into ekumele isuke ibe umyalelo, ngoba isisekelo sakho lokho iyophuma kubani? Kwabadala, kubanikazi bekhaya. Yabo nje mina ngokwesintu angiganiwe, kodwa ngokwephepha angiganiwe, kodwa emsamo angiganiwe. yo, Lutho ngafa. Ngobani? Sasenza ngamabomu ngenxa yevivinyo. Kunento ekuthiwa ivivinyo, bakudedele wenza into bese nifaka kwivivinyo sibone ukuthi ukufanele yini ukuba unkosikazi kulesi sibaya. Mayingakufanele angeke azathelwe ngenyongo, angafa ngekakubone lokho. Iyona nkulumo-ke kumele uyikhulumeke nalaba bantu bakho, ngoba kunento ebalulekile lapha emele ikhulunywe ebiza ngokucaca, ebiza ngomgcaco esigcawini. yebo. Ma isigcawu ungasazi, ungakazi ube naso, awuyena unkosikazi dadewethu, awaziwe msamo. Straight talk. Ayikho nje into ozoyikhuluma kahle kahle masishisa impepho sicela ungabibikho. Asiyibeke ngqo. Nguzwa kahle. IsiZulu akusimina, ngangingekho senziwa. Wawukhona wena kwenziwa ilanguage, nami ngangingekho. Lutho. Asitolikwa mfowethu. Injalo nje. Yabo, and ayikho into ebaluleke njengesibaya. Isibaya mina nawe singazwana, sihambe siyobhala lapha emafesi. Hayi ngiyakutshela wena. Kodwa emsamo awukokoti. Ayikho wena into oyofika uyimemeze bese kuba khona osabelayo kulesi sibaya. Khohlwa. Yilaba abantu abagcine sebehlangana nezitha zakho zasekhaya kini ke lapho. Labo abagcine behlangana nabantu bezitshela ukuthi bangahuba ihubo lakho. Big mistake. Ngoba into abasuke beyenza basuke bethuka isigodi.
abantu-ke abasuke bebashaya abakubo. Thina sinalo ilungelo lokushaya ingane engayona yethu, singenaphi? Abakini abazokushaya, uhlambalaza bona, hhayi thina. Thina singenaphi thina, asinandaba. ngikuzwa Akusimina kahle mkhulu. Kehle, isiZulu lesi engisikhulumayo. isiZulu lesi engisikhulumayo. Ngi- Phaqa. Ngikuzwa kahle. Ngikuzwa kahle Yeah, mkhulu, nokuqala nje ukuthi ngiyaqala nokuba umuntu okwazi ukuthi yeah. Awusazwakali Kehle. cha, nokuthi nje mkhulu uthola ngiyaqala nokuba nje live ukutholana nomuntu ozokwazi ukuthi nje avele ayicacise yonke into ibe sobala nje kanje. Yeah. Kehla lami kunjalo, thina sishisa lutho siyibamba ngomoya. Mina ngafika nala uhleli khona manje ngomoya, ngoba ngafike ngitshele mina manje ngayibona laphana isoso lakho okukhanyisa amakhandlela akho kulona, ubeke nemali emhlophe lapha nani. Kodwa ngizothi mina ngelinye ilanga awuzama ukuthi ungisolele into engathi izoba isitendi, khona lezi iy'tendi ey'dayiswa amandiya yazo, uzama ukubeka lona lapho, Yeah. ebese into bese ufike before uhuba bese uyakucima, ebese uzama ukuthi ihlanzeke leyo ndawo. Ilokho kuphela engizokutshela yona. Mina ngihamba ngesimo sikamoya, ngikwazi ukufika ngqo la ukhona ngomoya. Eyi, ngiyakuzwa mkhulu, ngiyakuzwa Uyabona, mkhulu. ezinye zezinto-ke Khehle ziyadinga ukuthi siyihube ngoba ayikho into edlula umsamo, ayikho futhi into elangazelelwa abantu abanezinto ey'khandiwe njengokwazi umsamo, ngoba bayasaba benjalo futhi ukubonakala. Kunjalo mkhulu. Alright, Kunjalo mkhulu. Hayi. Mkhulu number one ngicela Khehle. ukubuza la mkhulu. Noniphile Nkosi yami, inkosi ibe nayo yeso. Ngicela ukubuza la mkhulu. Yeah, number one Khehle la. Eyi, Yo, waphuma le nkosi. We, ubuyiselwa kanjani umuntu la? Hey Nkosi yami, uthini umoya lapha? Phinde ngithathe noma yedwa. Awungene Nkosi yami uzohlolela abantu la. Funa ngene omunye umuntu la. Yabo. Yabona, the biggest mistake people make is ukuthi you think everything is about testing the waters. That's the biggest mistake ungayenza. Yabo mafuna ukulashwa. Mafuna ukulapheka. First thing you do is when you are speaking to me or I'm speaking to you, mina ngikhuluma nawe. I think I've done multiple examples now where I'm not talking to you. Khuluma nomsamo wakho. No, umsamo wakho. There are people that are like that. Uma sihlola sithinta umsamo. Uyingane wena. Ungamdala kanjani kodwa uyingane, unesisekelo sakho sakini esiwumsamo wakho. Mangikubingelela ngibingeleli wena, ngibingelela wena nesisekelo sakho umsamo wakho. What am I teaching you there? Is ukuthi don't make the mistake yokuthi uzitshele ukuthi ngoba nakho wena unenhliziyo ebuhlungu ngumuntu, ebese ubona ukuthi yini mhlawumbe ongayenza noma ungazama ukuthi ubulale i-reputation or yini na. Because let me tell you something. Ayikho into ehlula ingilozi yokukhanya. Ayikho into eyohlula ingilozi yokukhanya. It's the most undefeated spirit, undefeated entity ever. The battle between the light and darkness has been going on for an evolution, Baba. It's been going on for an evolution, a fucking long time. And ngebhadi
ayikho into edlula ukukhanya, ayikho into yohlula ukukhanya. Yini ukukhanya? Umsamo wakho. Yini ehamba ngendlela yokukhanya? Umsamo wakho, isisekelo sakho. That is why logic tells us uye esangomeni, ufike lapha esangomeni sikunike isikhwama sakhe athi mi phephetha la 1 2 3 hafu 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 isho igama lakho. Hayi mina nguSakhile waka Bhengu. Hayi mina nguPhilani wakazwani. Haphu nani. What are you doing there? Communicating ngani? Ngomoya, the spirit. That is why then they want to engage in the conversation with abantu bakini. Ngani? Ngomoya. Khona ezinye esebenzisa athi okay umuntu omdala uma uvuma uzoya ngakuphi? Yangala. Okay umuntu omdala uma unqaba uzoya ngakuphi? Yangala. You see, again, communication through ini, the spirit, umoya. What are you doing? You are engaging in the conversation ngomoya. See? Wake up. Asivuke emaqandeni. Ngomoya. Hayi uzongitshela uphethe ugogo wakho la esandleni. Mina ungangidakelwa mina. Alinga ungidakelwe mina. Ungangitsheli ngokudumaduma ezizweni. Awudumaduma ngane emsamo. Why? Because you're a witch. Because you are a witch. Unomona, unomkhonqonqo, unomkhopolo, ufuna iyamandla abantu bakini, ufuna ukubulala ibhuti wakho, ufuna ukumosha umshado kamzala wakho, ufuna ukwenza yini, kodwa at the same time ufuna inhlanhla futhi kuwona lo msamo ongcolisayo. You are insane. Busy nithenjiswa iy'ngoma zemoto, ney'ngozi zey'moto. Hayi, uzofa iy'ngozi zemoto. But in the same view, ufuna inhlanhla kwelamathongo. That's why it's called ukuwelela kwelamathongo. Because kumele umukelwe kwelamathongo. That is the reason why. Kumele umukele. You need to be welcomed in to kwelamathongo. That is the reason why we've got something called idlozi. Because that is an entity, or that is a spirit that was rejected kwelamathongo. Hence, it then comes back and has to find a specific entity, a specific person who will then embark on that journey to help them ukuze balale ubuthongo, so that they can go fix whatever they fix, come back, present themselves, and then batholane nomlawuli laphaya, and only then can they be reconsidered. See, we say this every day, but asiboni. Sikhuluma every day, kodwa asiboni. Sikhuluma every day, kodwa kufika umuntu la athi bulala ubhuti wakho, asimbulale, amandla akhe azolala kuwena. Angeke usoze wahuba emsamo. Khohlwa. Awusoze wahuba emsamo. Kuneminyango ongeke usoze wangqongqoza kuyona. Tshela straight ke mina. That is why when they see a natural gift, bahlanya la emakhanda. Abezwa bahlanya la emakhanda. Because you are what they claim to be. You are what they claim to be. If I'm lying, there's 4,000 videos I've done. Why can't they stitch one? One. Stitch one. Tell me I'm lying. I will respond. If I'm lying. Think about it. So who's waking up people? Is it me? No, I don't give a fuck. Mina ngihuba ihubo lami.
Think about that. Dango, let's bounce. Yeah, let's bounce. Yeah, oh.